Hi guys, welcome to my vlog. I went on a spa date with ama colleagues ami. So nje ngiphathele nje i-vlog encanyana. I hope you enjoy. Into le. Asingene la, ngifuna isavana. Oh, Hayibo wena. Buka, oh no. Kuvoviwe la. Ufuna umama ovovayo. Hayibo. Oh, nasi hayibo. Bani nangimemeza umlungu, kuthiwa ufuna umlungu. Memeza ba. Niqalaze phela. Ngisho eqhweba nina, niqhwebe mina neza. La ngifuna inamba yamlungu. Indaba enomlungu. Uthe nje unini akamfuni. Uyamfuna nawe Thobela? No. Sibe sithatha u-right futhi. Kwi-circle yesibili esakule. Siyajika la. Siyajika U-right la. lo? Eh. Yesoyiduka zinja. Lapho nalapha ya. Nalapha yo belokethi imove right la. Nangu right. Awukude kanjena. Awu kahle, hayi bo bafesi ke siyemethalika phela. Kuyahanjwa la. Thoma uzosibili. Awunalani Halloween, oh. Awu, indaba ningasimemanga kanti. Yabona yini? Ufuna ukubeka kwi-Halloween wena uzenzele ngane yakho. Wait a minute. Dame silesingisi. Bayagcina yini? Dame sikhuluma isingisi. Anikho right. Dame sikhuluma isingisi. Izinja besuba yini izinja uJesu? Yazi uvele uthini? Ngicabanga ukuthi apartheid la. Iphelileke, iphele ngathi apartheid. Nisihlukumeze. Namhlanje. Siyagcina ngokhokho bethu. Thina ngeke. Ngeke. Ngeke nje. Jacket shem. Akani nje ngilibela ukuvidorize la. Bazokhithika yini? Izona. Mina nokuku ukhumula sengigqokile ujini athi ayingesa. Cishe nami ngakhumula mfethu, yes. Yabo sobe isigebengu ungakhoqa ijacket guys yini? Ifake esikhwameni esingaka. Hey Thobeka isigebengu, yes. Lapho lokhu ngiyabuka eTaxini ukuthi Yabo uThobeka ungagodola naye uthi hayi sogodola naye lo. Kanti we. Sengibukubuza nje ukuthi angahamba ngathi uyabuka. Khona. Gcwele isikhwama esingaka. Lento yimbana le. Ngoba phela inotswayi. Wrong. Yini? Hayibo, singena sonke. Sizosebenzisa le room for ama-treatment onke. Cela nikhululeke. Darkness. Senze ngakhululeka. Nonku angivelile. Asiqale sifake. Ngaphakathi we couldn't take ama video, so sithole isithombe nyana nje. Yini le? Ikhanda enjani leli? And release all of those sounds that are trapped in your mind. Fresh kodwa ikhanda lami alikho right. Sesiphuma komasatshwa. Siphelelwe ithemba. Phelelwe ithemba. Simasajiwe, sirelaxile, siphole. Usidubile uVincent. Asinamoto. Guys, oyedwa wethu ucathe imoto please. Awungani, ngawuyabukisa. Sekani imoto. I don't want work anymore because I'm working every day very hard and I never had money. Fucking shit. So Everything is expensive, motherfucker. Wena ekhanda. Ngi-worried. Kuvaleke ngisho indlela etengisekisayo. Kuvaleke kwandlela. Sisebethi. Into lethambile. Imina ungibuzile ngathi mina massage nje. Usubusudakiwe. Get drunk. Ingqondo ibuya lethi ukuthi awe kodwa lami. Hawe ma. Kumnyama kuhlwile empilweni. Saba no James la guys. Sihlele se 2 hours. Amanga. Awana manga. Uthobeka ulambile bese thula. Umpho. Quma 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 quma. Nasiya. Ngena spa. Yes. Yes. Sesipela. Sesipela. Silambile. Akudlalwa la. Very much hungry. Siyadidla yazi. Mana ngizobuye ngiyenze naye. Awushemi aram. Silambile akufuneki silambile. Ngazi uphekwani la hey. Sengapheli. Just ukuthi mari Awuyini into eyinkinga mfethu ukuthi ubheka. Finish. Mina le nto engiyi-odile angiyazi kodwa umlenze wengulube amathonseli shembe. Sisi ingulube ayibusisekile ngisho ezulwini. Awuyidli nje wena. Ngiyayidla ayibo kukhona nama-recent. Bangilethela ikhofi. Hawu! Kunenkingeni. Isidakwa esiphuza ikhofi. Lapho basiphuzile lapho athi sobasathi ukuthi ngifuna ikhofi noma itiye saqala sathula. Athi mina angizwanga. Ikhona itiye. Ngathi kuyangaphuza ukuthi abenza ukuphuza. Girls. Lalela i-energy ibuyile. Yabheka njengomqolo sana. Ingulube igcwele la. Wena nomjumbo. Yebo. Jumbane. Isijumbane. Cha siyazi ukuthi sidlo kangakanani nje. Siyayikalela. Right. Mawukuthi usakhona uyilava lava lava lava. Thank you so much for watching guys. Bye.